Ezihamba phambili indaba namuhla Baqalile Ukubhala Abakamatikuletsheni namuhla umholi we-EFF Ugxeka ukuhamba kukagesi kanti kube mhlophe idolobha kufika amaNazaretha. Lezi-ke izindaba zo-1KZNTV ifundelo samukeliso kanqulunga ekubingelele mbukeli. Ungqongqoshe umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal ukwazi Mshengo uthi naphezu kwezingqinamba ezibekhona kulonyaka kepha abafuna ukuphumelela ngamaphesenti angama-80 kwimiphumela kamatikuletsheni yalonyaka. Umshengo kusho kanje ngesikhathi ehambela isikole samabanga aphezulu Inhlakanipho High School kwaMashe eThekwini nalapho behlola ukuqalisa kokubhala kwabafundi abenza ibanga le-10 njengoba bebebhala-ke iphepha lokuqala lesiNgisi. Kuqale ngaphandle kwezihibe ukubhala kwabafundi bakamatikuletsheni esifundazweni iKwaZulu-Natal. Ungqongqoshe walomnyango ukwazi Mshengo uvakashela isikole samabanga aphezulu Inhlakanipho High elokishini kwaMashe eThekwini nalapho ehlole khona isimo ngaphambi kokuba abafundi baqale izivivinyo sabo noba kuyiphepha lokuqala lolwimi lwesiNgisi. Ekhuluma nabeyindaba uMshengo udalelwe ukuthi baphokophelele ukuthola imiphumela engcono kakhulu kuneyangonyaka owedlule kwaziseke abafundi bakulonyaka bathole isikhathi esiningi besiqeqesha. Abantwana laba abakwazile ukuthi noma sidila nezimo ze-COVID-19 kepha abakwazile ukuthi babe nesikhathi esiningi esikoleni uma baqhathanisa nalabo bebebhala ngonyaka ka-2020. Sikwazile ukusebenzisana nothishi kakhulukazi and other stakeholders ukuqinisekisa ukuthi kuba nama-classes even nangama-weekend kube nesikhathi la segcinwa khona abantwana sebefundiswa 7 days a week. Ukubalekelela ukukhava isikhathi esalahleka ikakhulukazi isikhathi esalahleka ngoJuly la sakwagcina khona sikhansela khona ama-winter classes ngenxa yebhele ezasuka kulesifundazwe sethu saKwaZulu-Natal. Babalela ku-201,000 sebebonke abafundi abazohlalela izivivinyo zabo zokuphela konyaka abangu-178,000 bafunda ngokugcwele ebese-ke ukuthi abevile kancane ku-22,000 bona bafunda ngasese. Ngonyaka owedlule lesi sifundazwe saba ngezinye zezenze kahle njengoba sathola u-78% nokwabeke kusho ukwehla kancane kwesango-2019 esabe singu-81 wamaphesenti. Isifunda uku kuyiso-ke esasiyihola phambili. Umshengo unxuse abazali ukuba bagweme ukufakela ingcindezi abafundi. Siyafisa ukucela kubazali ukuthi balekelele abantwana ngokubanikeza isikhathi sokufunda nanokuthi babasupport bangabafaki ingcindezi ngoba uma ke babafaka ingcindezi sesine experience la uthola ukuthi kunabantwana abagcina bezibulala khona uma ngabe umntwana engasaphasanga ngoba ekhaya wayethola ingcindezi ukuthi ufuna uphase noma kunjani noma kumnyama kubufu. So sithi kubazali abantwana bazophasa kepha badinga isupport yenu not ingcindezi. Isikole Inhlakanipho nakuba-ke sinomlando ungenze kahle eminyakeni eyedlule kwimiphumela kamatikuletsheni sikwazile ukusebenza ngokuyikhandla sikhuphula izinga kusukela ngonyaka u-2019. Uthishanhloko waso uLihle Nxumalo uthi-ke nakuba sisekhona isiphazamiso sobhubhane lwe-corona bayimiseleke ukuqhubeka ngokwenza kahle. Even this year 2021 we do have challenges COVID but we are aiming at 80%. Where teachers were working very hard, doing morning classes, afternoon classes, working on Saturdays, trying to improve the results. Ezindabeni zo-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Umholi we-EFF uJulius Malema usegxeke inkampani ephakela ugesi u-Eskom ngokubuyisa-ke uhlelo lokucima kukagesi bathi lokhu kuzophazamisa ukubhala kwezivivinyo zikamatikuletsheni kanye nokhetho lohulumeni basekhaya oluzoqala-ke ngempela sonto njengoba kuzoqala ukuvotwa ngokuyispesheli. uMalema kusho kanje kade ehambela umphakathi waku-Ward 54 eNanda okuyindawo-ke sibe nezigameko eziningi ukubalwa phakathi izisuluku ezabulawa zalimala ePhoenix kanye nokubulawa kwabesifazane abathathu abadutshulwa kade bezokhetha umuntu ozomela i-ANC kule wadi. Ibigcwele iphuphuma inkundla yezemidlalo eNanda Comprehensive Sport Ground ukuzolalela umholi we-EFF uJulius Malema evala umkhankaso weqembu ku-Ward 54 ongaphansi kamasipala iTheku. Ekhuluma nabalandeli bakhe uMalema uthi abakungabazi ukuthi bazoluwina ukhetho esifundazweni iKwaZulu-Natal ngoba izintangano ezikhona zihlukene phakathi. So many ANCs. There is ANC of Makashule, there is ANC of Ramaphosa, there is ANC of Zuma. So when you vote for ANC, which one are you voting for? The only organization is the EFF.
uMalema ubeseyalela amaphoyisa ukuthi njengoba kuzobhaliswa emanyuvesi ngonyaka ozayo kuzomela yeke ukudubula abafundi uma belwela amalungelo wabo nemfundo ayamahala ngoba lokho kusezosiza nezingane zabo amaphoyisa. But we also want to ask our policemen, they must stop shooting at our children when they want free education. Because when we say free education, we don't say free education for the poor. We say free education for all. We are including the children of policemen. Kusenjalo uMalema ubesesola inhlangano ephakela ngogesi uEskom ukuthi njengoba ubuyisa uhlelo lokucima kagesi ingoba ufuna ukuphazamisa ukubalwa kwamavoti ngoba njenge-EFF bakhoyele ekutheni uhlezi wenza izinto ezihlezi zivuna inhlangano ebusayo. Eskom says there's going to be load shedding. They are lying because they are preparing to steal the elections. So the voting will go during the day. When it's time to count, they're going to switch off the lights. And then when they switch off the light, they are swapping the boxes. They're swapping the boxes. So they take the real boxes and bring the boxes that they themselves voted. So vote fighter. Ukuvota kuyisipesheli kuzoqala ngomgqibelo nangesonto bese umsomluko lomhla ka-1 kuNovemba kube sekuvota umuntu wonke obhalisile. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1KZNTV ngibika ngisenanda. Umholi webandla lamaNazaretha asebuhleni uMduduzi Nyazilwezulu Shembe uvakashele kusomabhizinisi wasempangeni uIsha Ramlachman Mabhekazulu emahhovisi akhe ngenhloso yokumupha izibusiso ngomsebenzi yakhe emihle yenzayo emphakathini. Ekhuluma ke neziko lezindaba lu1KZNTV umfundisi Mtomkhona Mjadu uthi ke ukunyathela konyazi kuyisibusiso esikhulu kubantu ngoba bakwazi ukuthi babike izinkinga zabo bathole izibusiso. Izikhumbi zamalungu ebandla lamaNazaretha abuthelene kemzini walowo ngusomabhizinisi wasempangeni uIsha Ramlachman Mabhekazulu ongagcinike ngokuba usomabhizinisi kuphela kodwa futhi abeke inhlangano esiza umphakathi. Lo somabhizinisi ubeke esephake unyazi izipho njengoba ke lohambele kwakhe wabeke esethola nesibusiso esivela kunyazi. Ekhuluma ke nabezindaba uRamlachman uthi ke isiyisikhombisa iminyaka ahlangana nonyazi nokuyisibusiso ke esikhulu kuye okuyinkomba ukuthi ke unyazi luhlanganisa abantu. We're very blessed that such a great leader that is amongst our midst, and we feel this pride and honor to be amongst Unyazi because he resembles this peace-loving person that really embraces all, and he always preaches the word of Ubuntu, Umuntu Ngabantu, and we all must remain as one united family. Kuzokhumbuleka ukuthi muva nje izinkumbi ke zamalunga leli bandla amasha emgwaqeni waseThekwini ngenhloso ukubonisa ukuthi ke sihambisana nesinqumo senkantolo esathi ke uMduduzi Nyazilwezulu Shembe akusiyeke ofanelwe isikhundla sokuba umholi waleli bandla kodwa ke isinqumo savuna uvela Shembe wasethembezinhle njengomholi ke kufanelekile ukuba abe ngumholi waleli bandla. Umfundisi Mtomkhona Mjadu uthi njengoba abantu bebebuthene bebezothola ke umoya kaNkulunkulu. Uhambisa ivangeli nje akho lutho ushembala nje akaphethe lutho uphethe ukuphila kuphela kubantu ukuba angene kubantu abashiye bephila ileyo nto esiyilethe lapha ubona silapha nje ke namhla senza leyo nto akukho kunye okukhona nalo mfana weNdiya ufuna umfuna uShembe kuba afike nje lapha amlethe umoya oyingcwele wakhe ukuba izinto azidinga kuyayithola ngesi engakazanze lutho ukucela kho kuShembe yakunika. Abasebenzi besikhungo esigcina abantwana bakhubazekile iSparks Estate Home eThekwini bavaleke isikhungo ngombhikisho njengoba bekhala phakathi ngamaholo isimo abasebenza ngaphansi kwaso kanye nesimo abantwana bahleli ngaphansi kwaso. Ufezeka Mciva ngomunye abanakekela laba bantwana uthi kangeke ke behlehle kuze kubeke izikhalazo zabo ziyalungiswa. Basale dengwana abantwana bagcinwa esikhungweni sabakhubazekile iSparks Estate Shishiro Home njengoba abasebenzi bedubu kusebenza
bangenela umbhikisho njengoba bakhala phakathi kokunye ngokuxhashazwa imeneja yabo ebabambela izimali ngokungemthetho, izimo abasebenza ngaphansi kwazo ezingagculisi kanye nendawo uqobo egcina abantwana engekho esimeni. Ama-holiday la ekhaya awaziwa, la ekhaya iSunday uyayisebenza as a normal day, asikhokhelwa lutho. Sicela lezo zimali asibhekelele kuzona, asinikeze imali yethu. Ngineminyaka ewu9 years sisebenza la ekhaya. La ekhaya sifika bekuthi ngo-April sikhuthulelwa imali. Imali ayisakhuphuki manje. Instance of ibikhuphuke uyayibamba imeneja yethu. Into elahlekasi yabantu sibiza ngamasela ukuthi sifake impahla eziqwini sintshontshe impahla zasehome. Sikhathele manje, sikhathele. Ngesikhathi ithimba lifika kule ndawo, lifike laba basebenzi bevaletha qamasango nokuthe uma kufika le manager yabeza ke amaphoyisa ukuba ibaphoqe bavule. Ngemuva ke kokungaboni ngasolinye phakathi kwalabasebenzi nemanager, abasebenzi ke baqhubekile nokuyigxoba ngaphandle kwamasango kuze ke kwaphoqa ukuba kufika abazali babantwana abagcinwe kulesi sikhungo njengoba ke laba bantwana bebengakaze badle noma bageze usuku lwanamhlanje. Bengi-contemplate kumthatha umntanami. Kodwa ngabe ngathi ngoba vele usedahlala la, I don't know how many years, wafika no9 la. Uyakhokha from that time. Imali zabo azizi kuthina, ziqonda direct kubona. Ayikho ingane engakhokhi ngoba kwenziwa kanjalo. Amapasi abo yonke into yabo nje ila kubona, bona bahamba bayokuthatha imali bayisebenzise lana. So like now I've heard that the children haven't had a bath yet, they haven't eaten yet. So now this is like nearly 10:30 in the morning. And I mean, we need to go in there and feed and bath our children now. Ithimba lizame kaningi ukukhulumisana nomphathi walesi sikhungo nowale waphetha. Ithimba lihlulekela ncama ukuthola imvumo yokuthobula ingaphakathi lalesikhungo. Okuhlalukile, lesi sikhungo singezinye zezimele ezithembele emnikelweni yize ke abantwana abagcine lapha bekhokha nyanga zonke. Okhulumela umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni umhlaba memela uzwakalise ukushaqeka ngalokhu wadalula ke ukuthi lo mnyango usujuba ithimba eliyohlola isimo kule ndawo. Umnyango kufanele ukwazi ukungenelela ngokusebenzisa i-Children's Act ukuze bakwazi ukubheka isimo sakhona lapha yana. Kusukela manje osonhlala kahle sebethunyeliwe kakhulukazi ama-coordinators ukuthi baye khona lapha bayobheka isimo ngemva ukuthi niye nalibika udaba ukuthi kunesimo esifana nalesi. So ke siyathemba ukuthi kusasa bazabe sebebuya nereport ecacisa ukuthi kwenzakalani. Izindabeni ze1KZNTV kube kuntombi khona mvubu eThekwini. Bukeleka ke sibheke engosini yezomnotho. Irandi liwu-14.97 maqhathaniswa nedola laseMelika, libe u-20.59 maqhathaniswa nopondo waseBritain, libe u-17.37 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe, igolide lona libe $1,786.48 i-ounce, kuthi wolo ongahlizwe wona ube u-$86.40 umphongolo. Bukeleke sibheke engosini yezemidlalo. Lowo yenxosa lomqhudelwano we-MTN8 uJoseph Dukuduku Makhanya unxoseke intsha kuba igxile kakhulu kwezemidlalo ukuze ke igweme izinto ezingalungile. uMakhanya ke wagijima ku-Orlando Pirates uveze ukuthi kubalulekile ukuthi kube nengqalasizinda esezingeni emphakathini ukuze intsha ingabi uvanzi. Kanjalo nalo ohambisana naye uNjabulo Manqane wake wagijima kubafana besithende ugqugquzela kuba intsha ingene kwezemidlalo bakusho lokhu ngenkathi behambele eMtubatuba ukuyonikela ngezisiza zokudlala. Bukeleke nasi isimo sezulu esikalindeleka osukwini lakusasa. I-career football intsha kumele yazi ukuthi it's a tool that can also change your life, especially nala ubuya khona. It doesn't matter ukuthi ubuya kuyiphi setup, as long as une talent ukhona ukulinakekela iyafika ishintshe impilo yakho. And sabantu ba MTN sami sipromoter ukuthi intsha ayiqhubeke ikhule, ithande ibhola, ithande nesikole futhi.
Bukeleke ilezi besikuphathele zona osukwini namhlanje mina nawe sihlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo ngifisa ubusuku obuhle.